Amazizini imina amahlanga adliwa zinkomo adliwa zinyamazane ngunkabini ngofuyakaba abafokazane bengenayo imali mazonga nomasibekele gama mboyisa siyoni ihlonyelo mkadliwa zinkomo ziyafa akashitha makhosi njalo kandaba Zulu salwane salwane amadube akashongo njalo wenkosi Zulu akashongo njalo wenkosi Zulu salwane amadube akashongo njalo kandaba Zulu salwane amadube akashongo njalo wenkosi Zulu salwane amadube Zulu salwane amadube lento izawufika idlule kodwa ayikho into ehlala Zulu njalo nje mfowethu kuyomele kubekeze umfokabhokile ngoba nendlela ayiyona impela ukuthi aloku acashe ngalena mfowethu engacacile ukuthi umuntu usima kanjani. Amadube akashongo njalo kandaba Zulu amadube akashongo njalo wenkosi Zulu.